Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba eshisayo. Igama lami nguVusi Mavusana. Kwi-channel umkhanyakude TV. Bafowethu inkulu indaba lapha. Kamtekhala uphawule okokuqala ke lapha wengane zakwethu ngodaba oluke lwathinta umaqatha ngenkathi akhipha istatement sokuthi uyashiya eqenjini labo laphana. Ubhale kanjena umtekhala laphana ezinkundleni zokuxhumana. Uthe sanibonani ngithi anginazise nje ukuthi ngisazoba khona emculweni noma inkinga ziningi kodwa angeke kushintshe lokho ke ngisazoba khona. Umuntu mayeseyibona ukuthi semkhulu kunomunye kulungile ukuthi ashiye ke laphana wengane zakwethu. Lawo amazwi kamtekhala ke laphana wengane zakwethu aphawula okokuqala nqa selokhu ziqalile izinkinga ilokhu zifika ke laphana ezithinta umaqatha nokuhamba kwakhe eqenjini elisha laphana basanda kulisungula okumtekhala maqatha noDoxin. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Ake sidibane laphana kwi-comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Uma umusha ngiyacela ukuthi wenze okulungile. Cela subscribe cenzene nebell ukuze uzothola njalo ama-notification masiposta ivideo entsha. Ngivele ngiyatholela sobala